Ayikho into ebuhlungu njengokuba ingane yomuntu omnyama, kakhulukazi ingane yomuntu omnyama wasemakhaya. Thina emakhaya silindeleke ukuba sibe uhlobo oluthile labantu, iningi lethu esingazi ukuthi yini edingakalayo ukuthi ube yilolo hlobo lolo olindeleke ukuba yilona. Umzali unethemba lokuthi kuwena umuntu wesilisa uyoba indoda eqotho, kodwa iningi labantu kule generation ekhula njengamanje akekho umuntu elikhula libukela kuye ukuthi uze ube indoda eqotho. Nazi ama-steps okufanele uhambe ngawo, kumele wenze 1 no 2 no 3 no 4. Umzali unesifiso sokuthi wena kufanele ukwazi ukuthi noma ngathi usuthola amatoho, kodwa kufanele ubuye uzokondla, uzosupport ekhaya financially, but wena awazi ukuthi ukuze ukwazi ukondla kumele uyiphambele, ukuze ukwazi ukondla noma ukuba umuntu o-responsible ukusupport ikhaya nama-siblings nani, kufanele ube umuntu okwaziyo ukuthi ube discipline kwezezimali, ukwazi ukuspenda imali ngendlela, but awunayo leyo basic yokuthi ukuze ube discipline, iziphi izinto kumele uzi-avoid, iziphi izinto kumele uzenza kanjani. Awunayo leyo information, kodwa ekhaya ulindelekile ukuthi ubehave ngendlela yokuthi uyakwazi ukusupport, uyakwazi ukubonelela. Kunezinto silindelekile ukuthi kusasa kufanele sikhule, sifunde, sibe abantu abanama-position, abakuma-position aphezulu. Silindele ukuthi sibe odokotela, sibe yini nani, kodwa akekho umuntu okwaziyo ukusigayida, akwazi ukutshela ukuthi ukuze ukwazi ukuthi ube uhlobo oluthile lomuntu kusasa, nazi izifundo kumele uhambe ngazo, kumele ufunde uqinise la, but lento ilindelekile thina kodwa asazi ukuthi sizolithola ngenxa yempilo esesiphila ngayo. Ziningi izinto ezingumthelela wokuthi singabi nalo lobu hlobo lwabantu esilindeleke ukuthi sibe yilona, kodwa kumele sibuyele kubona. Kungaba isizathu sokuthi indlela vele indawo esikhulele kuyona ivele icindezelekile, asikwazi ukuba exposed kulezi zinto lezi esizokwazi ukuzenza zisise la sifuna ukuya khona. Okunye, abazali bethu abazange bafunda, so nabo balindele uhlobo lomuntu abalibuka komakhelwane noma laba suke bekhona, but abazi ukuthi istructure salabo bantu sinjani. Yena kodwa uyafisa ukuthi ngelinye ilanga ube lolu hlobo lomuntu, kodwa akanayo i-capacity yokuthi akunikeze zonke izinto ezizokwenza ukuthi ufinyelele kulento la kalindele ukuthi ube yiyona. Okunye ukuthi sikhula le generation yamanje ikhula ngaphansi kwesandla sabazali abahlukene. Akekho ubaba umama ukhulisa wedwa, noma akekho umama ubaba ukhulisa wedwa, abazali abasezwani, badivozile nani. Ukhula nje awunayo i-character owakhiwa yona abazali bakho bobabili. Mhlambe nje ukhuliswa umalume oziphilela impilo yakhe nayo, mhlambe wahluleka ndlela thizeni, useyiphilela impilo yokuthi uyifikela ayiphuzela, ayidlela amankwebe bafika khahlele kwasani. Wena uhlobo lomuntu wesilisa okhule ngaphansi kwalo noma osondelene naye, lolu uhlobo lalo malume, but wena kulindeleke ukuthi kuphume uhlobo oluthile, but olingenayo i-capacity yokuthi lazi ukuthi ukuze ngifike la kulindeleke ukuthi ngenze ini nani. Abanye bayakwazi
bekwazi ukusurvive kuleyo environment, bekwazi ukuzikhethela bona ukuthi ngifisa ukuphila, kodwa azi ukuthi kule ndlela i-process kukhona lo uzohamba ushayise khona, ngoba nawe ucinga into ongayazi, kufanele ubambe lapha, ubambe lapha, ubambe lapha kubantu ozobukela kubona. Kunzima ukuba umuntu omnyama west part osuke emakhaya, ngoba kulindeleke abazali bayifisa into enhle, kulindeleke izinto ezinhle kuwena, kodwa akekho umuntu ukwazi ukwakhela, ukucabela indlela yokuthi kube lula kuwena ukuthi ufinyelele kulezi ifiso lezi abazali bakho noma abantu abadala abasondelene abafisa ukuthi